Usinde Eduntshulwa umculi we-hip hop ngobingelele phe ngamukele bukele emakhaya kwesimanzonzo ukuthulela khona indaba zamaskandi. Bukele emakhaya ke sekuvela indaba impela ehlasimo semzimba emva kokuthi lo mculi lo utaba seDubai kuzokhumula ngempela ukuthi kwaba khona ingqinamba ebhekene nala emculweni ngesikhathi esengaphansi kwe-Ambitious Entertainment. Kodwa emva kwalokho ke yena uDubai wabe seyiphumela ibhodo lakhe wayivulela isitebele sakhe. Kuthe kusenjalo-ke losimlandele njalo ngempela indaba engekho right njengoba osukwini namhlanje uveze udaba lokuthi Usinde Eduntshulwa ngempela ngesikhathi ihamba lapha emgwaqeni ekuseni kuyosha u4 ekuseni uyasho ngempela ukuthi ubehamba phakathi kwenquthu nedandi. Uthe kube khona imoto-ke ebimhlasela lapha eLexus enenumber plate yaseGoli. Uthi bazamile ngempela ukumdubula ngoba iy'hlamvu zize zabalela la ku7. Uthi kodwa ngenhlahla-ke azange athole ngisho eyodwa inhlamvu, akazange adubuleke. Uyasho ngempela ukuthi ngempela uma befuna yena ngempela ngeke yena atholakale eship, komele bezame ngempela iy'bhamu ey'nkulu ukuze bezothola yena. Ngempela abantu abaningi ngempela befaka-ke amazwi enduduzo phinde futhi imqinisa idolo ngempela ukuthi engapheli amandla emculweni. Bukela emakhaya-ke yizona iy'ndaba engiphathele zona la kwesimanzano zokuthi utaba seDubai Usinde Eduntshulwa wahlasela zihlamvu ezo7. Usho ngempela ukuthi imoto ngempela edamejekile noma elimalile kodwa yena azange ethole mhuzuko. Bukela emakhaya-ke izona indaba lezi bengiphathele zona. Ake sihlangane ngokuzayo, siyabonga.